Abanye abazali bezingane ezitholelwe izikhala zokufunda kwezinye izikole ezikude nalapho behlala khona bathi abagculisekile ngalesinqumo. Lokhu kulandela isitatimende soMnyango wezeMfundo KwaZulu-Natal esiveze ukuthi isikole sase-Addington Primary sesigcwele ngokweqile futhi ngeke sisakwazi ukwamukela abanye abafundi. Abazali bathi bafuna izingane zabo zifakwe esikoleni i-Addington Primary njengoba kuyibanga elincane ukufinyelela kuso uma zisuka lapho ezihlala khona eflethini elisemgwaqeni uMahatma Gandhi. Selokhu kuqalwe ukufunda ngesonto eledlule, abazali nezinhlangano zomphakathi babhikisha ngaphandle kwalesikole befuna ukuthi kubekwe phambili izingane zabomnsinsi wokuzimilela kuleli. Indaba yase-Addington wami isihlukumezile and isithinta kakhulu ngoba ezethu iy'ngane asithathwanga e-Addington and futhi asikho happy ngalokho ngoba kwakuthiwe uma kusifika sikhuluma kwathiwa asikhululeke, iy'ngane zethu zizothathwa. Kodwa-ke manje ngibuhlungu ngoba abantu bakwa-education yibona abathi thina iy'ngane zethu njengoba zihanjisiwe zasiwa e-Greyville, si-happy, asikho happy. So we did as they asked us to do. We went to Department of Education, but we're not getting any joy because we are staying right here and our children are schooling right there in what you call this, in Overport. So it's like frustrating because we heard of the incident of 13 kids passing away. So it's very painful as a parent, like my child at the very moment, and do not have the funds to send her to Overport. Abanye abazali bathi angeke bakwazi ukukhokha imali yesikole kulezi zikole abakhethiswa kuzo. Ingane yami igcine ifonele e-Greenville, so angikho happy njengoba ifonele e-Greenville Durban Stage, cause incane, ina-6 years. So njengoba ngingekho happy ingoba ngikwazi ukuhamba yodwa and futhi i-school fees sakhona so 5000, angikhoni uku-afforda lo 5000, angisebenzi. Umnyango wezeMfundo KwaZulu-Natal kusalindeleke uphendule ngezinselele ezibhekene nabanye abazali abahlala eduze kwesikole i-Addington Primary kepha izingane zabo ezingazitholanga izikhala kulesikole.